Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuphenduka ngobufakazi bakho zize eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, ukuba niqhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la nizokwazi ukuxhumana khona nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli nani bazalwane enilalele, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise, uhlolisise imibhalo njengakho nathi kukho konke esishunyayezwa khona, sifundiswa khona, sihlolisisa imibhalo engcwele ngeBhayibheli elingcwele. Ku-YouTube uzosubscribe uthi Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo. Ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu. So thumela i-link kuzo zonke izihlobo zakho. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sibonge uBaba wethu esizulwini kuba sivukile nokuthi umphefumulo usahlangene nenyama, nokuthi izwi lakhe lingene ngaphakathi kithi lifeze umsebenzi kaNkulunkulu empilweni zethu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, yamkelani umfowethu umhlengizondi ozobe sihola ngezwi. Umoya ongcwele ekhazimuliso kule ndawo esiholela ekhanyeni endleleni eyiqiniso nokuphila uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Nomfowethu uNkosi Fikile enyandeni ozobe sifundela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane sihlole imibhalo kule ndlela yobungcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Angizizwa la. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yethu yokuphila, okunguye wayekhona nokhona nozayo, umnini mandla onke. Akekho ofana naye, soza bikho. Noma kubhekwa njengokusho kwembhalo kwincwadi yesambulo sahluko 5, iyakutshela incwadi ukuthi akatsholakalanga, sahluko 5 from verse 4 or 3. Incwadi yesambulo isahluko 5 verse 3. Yes sir. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni. Glory to God. Ah! Amen. Ezolonto leyo kwakungekho, siyambonga uNkulunkulu. Kwakungekho Akekho ofana naye. Uthini?
kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba nangaphansi komhlaba owayenamandla onamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. lencwadi le enguKristu, incwadi enguKristu. Ngiyakutshela mina uyena phela okumele azogcwalisa ukukhulu bakhe emhlabeni, ngoba thina siyahluleka, inyama iyahluleka, kepha yena wafika enyameni wakugcwalisa, wayivula incwadi. Mesovula incwadi uzogcwalisa ukulunga, ngokuba uAdam noEve wahluleka, Amen. Moses wahluleka, Amen. David wahluleka, Amen. uSolomon, wonke amakhosi aka-Israyeli ebekiwe emhlabeni ahluleka. Ingakho kwaze kwehla inkosi yasemazulwini eyayikhethe sona lesizwe, yakhethwa nenkosi phakathi kwabantu ukuthi ke ibe inkosi ezomela abantu, kepha lo nkosi yayingenawo amandla okuvula lencwadi yokulunga, inqobe ukufa. Manje ke siyambonga uJesu Kristu ngalawo mandla ukuba ukwazile ukusinqobela ukufa, wasinqobela isono ukube sibe nendlela yokubona nokuya kuye ngalendlela ahambe ngayo ekenyameni, ukuthi uma sihamba ngalendlela le ahambe ngayo enyameni nathi sinakho ukunqoba ukufa nesono, sithole ukukhazimuliswa njengaye ekugcineni kwakho konke, ukuba akuphelela. Siyambonga uJesu Kristu ngabaprofeti bakhe abangcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithumela emhlabeni yona yodwa ukuba izofela izono zethu. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yethu yokuphila. Amen. Ngabapostoli baye abangcwele abakhetha, wabanika uqonda, wabagcwalisa ngomoya ingcwele, baphatha ubufakazi ngaye, bashumayela ivangeli lokuvuka kwabafileyo nokuphenduka kube inkazimulo kaJesu Kristu. Manje ke sithi amandla kaNkulunkulu ongephe lencwadi yaIsaiah 60 from verse 1. Amandla kaNkulunkulu angephikiswe, necebo lakhe ngeke liphikiswe. Thina siyizindlalifa ngoKristu, ngaphandle kwaKristu asinabudlelwano noNkulunkulu. So uma sifuna ukuba izindlalifa noKristu sifanele ukuhamba ezinyathelweni zakhe zonke nasemazwini akhe wonke abafundisile, ukuze kugcwaliseke konke ubuyena kithina esenoNkulunkulu, ngokuba uma sinoKristu sinoNkulunkulu. You understand? Go ahead. Incwadi kaIsaiah isahluko samashumi ayisithupha ivesi lokuqala. Yes sir. Vuka ukhanye. Vuka ukhanye. Ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezu kwakho. Inkazimulo kaJehova iphumela phezu kwakho. Iphumela phezu kwakho. Ngokubabheka. Ngokubabheka. Ubumnyama buyasibekela umhlaba. Buya kusibekela umhlaba. Nesigayegaye abantu. Nesigayegaye abantu. Kepha uJehova uyaphuma phezu kwakho. uJehova uyakuphuma phezu kwakho. Nenkazimulo yakho iyakubonakala phezu kwakho. Yakhe iyakubonakala phezu kwakho. Izizwe ziyakuhamba ekukhanyeni kwakho. Izizwe akumanje kukhulunywa ngoJesu lana. Lencwadi ikhuluma ngoJesu nje. Ayikhulumi ngoIsrael, ayikhulumi ngami, ikhuluma ngoJesu. Ukuthi izizwe ziyakuhamba kuphi? Ekukhanyeni kwakho. So uJesu Kristu uyena wafika kwaIsrael ukuletha ukukhanya. Ingakho incwadi lapha yakho, incwadi yokuqala, incwadi kaJohane sahluko 1, incwadi kaJohane sahluko 1 verse 10 and 11 iyacacisela ukuthi uJesu Kristu weza kulabo babekhethiweyo akuthiwa ama-Israyeli, kepha abazange bamamukele. Ingakho lithi ke weza engukukhanya ezweni, mase lithi ke ukukhanya weza ebumnyameni ukuzokhanyisa, kepha ubumnyama kuzange kwamukele. Mase lithi iBhayibheli weza kwabakhe. You understand? Ongifundele lithini? Incwadi kaJohane ivesi le-10. Yes sir. Isahluko sokuqala. Wayekhona ezweni. Wayekhona ezweni. Izwe lavela ngaye. Izwe lavela ngaye. Kepha izwe alimazanga. Izwe alizange limazi. Weza ngokwakhe. Weza kokwakhe. Abakhe abamamukelanga. So abantwana bakaIsrael abazange bamamukele yena owabakhetha. Cabanga wakhetha wenza isivumelwano noAbrahama, wenza isivumelwano noIsaka, wenza isivumelwano noJakobe, wabakha baba isizwe. Mase fika phakathi kwabo sebeyamphika.
sebeyamala abasamvumi. Kepha ufika ngamazwi nangesiprofetho njengoba uIsaiah esho uIsaiah ukuthi ke uyakufika ukhanya uyena bonke abantu bazobukela kuyena. Manje akasabizanga ke abakwaIsrael kuphela ngokufa kwakhe aphinde avuke. Wathi ke lapha kwincwadi yakhe uIsaiah sahluko 43 from verse 6 message ke uzobabiza bonke izinkalo zonke akasakhethi manje. Nalapho futhi kwincwadi yaIsaiah sahluko 35 verse 8 uzophinda ungifundele khona. Hawuqala lapha uIsaiah 43 from verse 6. uIsaiah chapter 43 verse 6. Yes sir. Ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi. So uyakusho enyakatho ngithi balethe uthi balethe nakuyo iningizimu bese thina sezansi ungabagoli athi ungaqobambi noyedwa lethani amadodana ami akude lethani amadodana ami akude namadodakazi ami ukuba aphume emkhawulweni yomhlaba kimi ephuma emkhawulweni yonke yomhlaba onke abizwe ngegama bonke ababizwa ngegama lami lengiwadalele inkazimulo yami ngibadalele inkazimulo yami engiwabumbile nengiwenzile babumbile ngabenza. So uNkulunkulu wakha isizwe sabangcwele. So akusesona isizwe sakaIsrael manje kuphela sekuyithena sonke. Ingakho ethi ke asibona amaJuda ngokwenyama kepha ngokwenhliziyo nangokomoya sisokile hayi ngokwenyama ngokwenhliziyo hayi ngokwenyama. You understand? So mesathi lapha yana ke esezibeke esethuyeza kwincwadi yakhe uIsaiah sahluko 35 from verse 8. Isahluko uIsaiah verse 30 chapter 35 verse 8. Yes sir. Kuya kuba khona umendo nendlela eyokuthiwa indlela yobungcwele. Kuzokuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Nakho ke angithi manje sifuna indlela yobungcwele. Angisayifuni indlela yobungcwele. Uthi kuyokuba njani ke? Kuya kuba khona umendo nendlela eyakuthiwa. Manje sifuna ini indlela ngithi. Awunginike incwadi yaJohane 14 verse 6. Sibheka ukuthi ubani indlela kuzosho ubani ukuthi indlela njengoba kusho uIsaiah ethi kuya kuba khona indlela. You understand? Leyo ndlela leyo kuthiwa indlela yobungcwele. Amen. Amen. Glory to God. Incwadi kaJohane isahluko 14 verse 6. Yes sir. uJesu wathi kuye. Kusho bani manje? uJesu wathi kuye. Kusho uJesu manje uthi ke wathi kuye mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Leqiniso. Mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Sifuna indlela engcwele. Na indlela engcwele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyindlela. Utheni? uJesu wathi kuye mina ngiyindlela. Yindlela. Mawukuthi ufuna ukuthi uthini emva kwalokho? Neqiniso. Nokuphila. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Noyedwa ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kokuhamba kwindlela ehanjwe uJesu. Ingakho ngithi sibekelwe indlela. Kuba kuthiwa iBhayibheli kwabheka ezulwini. Wabheka emhlabeni, wabheka ngaphansi komhlaba, akatholakalanga ofana naye owengakwazi ukuvula lencwadi le. So siyayivula lencwadi, angivuli ngamandla ami lencwadi le. Uthi kwincwadi kaJohane sahluko 16 ngithi verse 15. Incwadi kaJohane isahluko 16 verse 15. Go ahead. Konke uBaba anakho kungokwami. Ngalokho ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele. Yes sir. Kuseza kuba isikhashana ningabe nisangibona. Yes sir. Kubuye kube isikhashana ningibone ngokuba ngiya kuBaba. Ngakho abanye kubafundi bakhe base bekhuluma bodwa bethi kuyini lokho akushoyo kithi ukuthi kuseza kuba khona isikhashana ningabe nisangibona kubuye kube isikhashana ningibone nokuthi ngokuba ngiyakubaba na. Bathi kuyini lokho akushoyo ukuthi isikhashana na. Asazi ukuba uthini. uJesu wazi ukuthi bebethanda ukumbuza wathi kubo niyabuzana ngalokho engikushiloyo ukuthi kusekuzuba isikhashana ningabe nisangibona kubuye kube isikhashana ningibone na. Yes sir. Ngiqinisile ngithi kini niyakukhala nilile nina kepha izwe liyakujabula. Niyakuba lusizi nina kepha usizi lwenu liyakuphendulwa lube ukuthokoza.
owesifazane nxa esebeletha Yes, sir. ulusizi ngokuba sifikile isikhathi sakhe. Kepha nxa esembelethile umntwana akabe esakhumbula ubuhlungu ngenxa yentokozo yokuba Wait. uzelwe umuntu wezweni. Wait, yabona lempilo esiphilayo ibhlungu. Kepha mase kufika isikhathi sokusindiswa nokukhazimuliswa sobe sesikhohliwe ubuhlungu basemhlabeni. Amen. Silapho kuthiwa sobe sesizelwe Amen. njengaye ke uJesu Kristu naye wazalwa ngokukamoya. You understand? Qhubeka. Into efuna ukukhombisa yona ukuthi ngiyefunda le Bible noma le mbhalo ngiyayifunda ayivulwa mina ukuhlakanipha kwami. Amen. Kepha uyakutshela uJesu ukuthi ivulwa kanjani le mbhalo. Amen. Nani ke nilusizi manje. Yes sir. Kepha ngiyakubuya nginibone inhliziyo yenu ithokoza. Yes sir. Intokozo yenu akekho unganamuka yona. Yes sir. Ngalokho suku anikubuza lutho kimi. Ngiqinisile ngithi kini. Yes. Lokhu eniyakucela kuBaba egameni lami uyakuninika kona. Konke sicelayo sicela egameni lalowo oyindlela yobungcwele neqiniso nokuphila. Kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakuamkeliswa ukuba intokozo yenu igcwale. Ukuze ke kugcwalise ukuthokoza kwethu masi gcile ekuceleni egameni likaJesu Kristu lokho kuyintando yakhe. Amen. Ngikhulume lokho kini ngemfanekiso. Ngikhulume konke kunina ngemfanekiso. Isikhathi siyeza. Isikhathi manje siyeza ngicela ulaleli siseke. Uthe ngikhulume kunina nonke ngemifanekiso. Kunesikhathi esizayo. Amen. Ngikhulume lokho kini ngemifanekiso. Yes sir. Isikhathi siyeza. Isikhathi siyeza. Lapho ngingasayi kukhuluma ngemfanekiso. Ngingeke ngisakhuluma ngemfanekiso. Kodwa ngiyakutshela ngokusobala. Ngizobese ngintshela konke. Ayizolonke ngiyakithi mina akhulumi mina ngongibheki mina. uKristu lengimamukele uyena othi ke bonke abangamukelayo kuzofika isikhathi bengikhuluma ngemfanekiso kepha bazobe sebekhuluma yonke into ibe sobala ngokusobala. Amen. Go ahead brother. Ngalelo langa niyakucela egameni lami. Ngalelo langa niyakucela egameni lami. Angisho kini ukuthi ngiyakunicelela mina kuBaba ngokuba uBaba uqobo uyakunithanda. Yes sir. Ngokuba ningithandile. Ngokuba ningithandile nina. Nakholwa ukuthi mina ngavela kuNkulunkulu. Yabona iBhayibheli lithi ke akubona labo abakholwa ngokomthetho wasenyameni ilabo abakholwa indodana eze ngegama likaBaba. Abakholwa egameni lendodana bona benziwa amadodana namadodakazi nabantwana bakaNkulunkulu hayi ngokwenyama hayi ngokwegazi hayi ngokwentando yomuntu kepha ngokomoya. Amen. Eyizolonto leyo. So bona bangabantwana bakaNkulunkulu ngokomoya. Amen. Eyizolonto. Go ahead. Ngavela kuBaba ngeza ezweni. Ngavela kuBaba ngeza ezweni. Ngiyalishiya futhi izwe. Yes sir. Ngibuyela kuBaba. Go ahead. Abafundi bakhe bathi kuye bheka manje usukhuluma ngokusobala usakhuluma imfanekiso. Yes sir. Ngalokho siyazi ukuthi wazi konke awudingi ukuba umuntu akubuze. Glory to God. Yeah. Ngalokho siyakholwa ukuba wavela kuNkulunkulu. uJesu waphendula wathi seniyakholwa manje na. Seniyakholwa manje na. Bhekani isikhathi siyeza. Isikhathi siyeza. Yebo sesifikile sokuba sihlakazeke. Sokuba sihlakazeke. Yilo nalo aye kokwakhe. Yes sir. Ningishiye ngingedwa. Go ahead. Nokho angingedwa lokhu uBaba unami. Ngokuba uBaba unami. Lokho ngikhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Yes sir. Ezweni niyakuba lusizi kepha imani isibindi mina ngilinqobile izwe. Yes sir. Amen. You understand? Amen. So manje lowo oyindlela ukhuluma lezinto lokho engakufiki isikhathi sokuthi abethelwe. Lezi zinto azikhulumayo uzikhuluma ukuba qonde vele sebeyakholwa ngoba lezi zinto lezi ngokukholwa kwabo usezikhuluma zicace ukuthi yena ubani. Ngalokho sebeyaqonda. Ingakho bethi ke kuzofika isikhathi lapho khona ngizobe seniqonda izinto ngoba angisakhulumi ngemfanekiso. Uma manje sengikhuluma izinto zicace ukuthi mina ngivele kanjani. Awuphinde futhi ungiphele incwadi yakhe uJohane 15 from verse 22 or from verse 20.
Incwadi kaJohane chapter 15 verse 20. Yes, sir. Ngiqinisile ngithi kini. Uh-huh. Niyakukhala nilile nina. Yes, sir. Kepha izwe liyakujabula. Izwe liza kujabula. Niyakuba lusizi nina. Niyakuba lusizi nina. Kepha usizi lwenu liyakuphendulwa lube ngokuthokoza. Yes, sir. Owesifazane nxa esabeletha. Hayi, u16 lo ngifuna u15 manje. Ngifuna u15 20. Go ahead, brother. Yes, sir. Incwadi kaJohane chapter 15 verse 20. Yes, sir. Khumbulani izwi enganitshela lona mina lokuthi. No. I'll start from verse 15 according to 15. Amen. Angisasho ukuthi ni izinceku. Asabizwa kuphela ngezinceku. Ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani. Ngokuba inceku ayazi. Inceku ayasho ukuthi kufihlakele encekweni. Amen. You understand? Amen. Go ahead. Kepha ngithe ningabahlobo nina. So manje bathi abanye abantu uma ethi ngale makadideka uthi ngale nizibize ngezinceke omkhulu nginamakabe uthi omkhulu nginamakabe sibonelo. Kepha manje yebo njengoba sisibonelo sizinceku kepha still singabahlobo naye. You understand? So sikhona konke kuKristu manje. Kepha kafuni sizibize ngabantu abangaphezulu kwabanye abantu. Masibe izinceku sibe ngabahlobo bakaKristu ngobungcwele nangokulunga. Go ahead brother. Kepha ngithe ningabahlobo nina. Yes sir. Ngokuba konke engikizwile kuBaba nginazisile khona. Yes sir. Aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina. Yes sir. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Okwesibili manje khuluma ngokucela egameni likaBaba mase uBaba ayakunika ngifuna ukukuvezela futhi nale yokuthi manje thina sesiyamkhetha uKristu akasasikhethi. Ukuba wabakhetha laba ukuba bafundise bona bese bafundisa abanye. So mesumazi uKristu wena noma usuzwa izwi lishunyayelwa wena usuyaziyela kuKristu ngokuzwa izwi ukuba liphumile izwi futhi awubu umntwana kaKristu ngoba naye kumkhethile kuphela uba umntwana kaKristu ngokwenza izwi lakhe fanele uhlobe ngobungcwele ukuze upheleliswe ebungcweleni ube umhlobo uphinde ube isebenzi sikaKristu. Amen. Go ahead. Nginiyala ngalezi zinto ukuze nithandane. Nginiyala ngalezi zinto lezi ukuze nigcwale uthando. Amen. Uma izwe linizonda. Uma ke yabona ke thina ke sobathathu manje angazi uba nomunye kepha unenkinga ubafethu uze kwami khona le ngafunwa khona ngenxa levangeli. Ngoba ngathi uzohlukanisa imindeni phakathi. Amen. Hayi usuhamba unkosi washiya uma wengane yakhe lenkolo yakhe yamhlanyisa. Amen. Ngoba usizwe sikhuluma indaba zezinkulumo mpikiswane nabaholi babanye amabandla sebezwile ukuthi sifikele sinyakazisa umhlaba. Amen. Amen. Nangu bright ngale naye wayele kubo kumnandi kubo besonda bekholwa esakholwa ngokukholwa kwasezweni bekholwa emaromini. Yapha bese kufikile ukukhanya akasekho omkhulumisayo nobani usezikhulumela umathando. Nami ngizalwa khona bakhona bakashembe. Ngancede ngafaka uKristu babona ngimi kwepulpit ngabuza imibuzo vele kwaphela ukuzwana. Amen. You understand? Amen. Kubantu abantu bayakholwa bayasizonda ukuba senza lento ebahlulayo. Sizinikela ukuthi sibe isibonelo usho uJesu anginkhethanga nginkhethile. So izwi lifikile lokho kuyingxenye ukuthi thina samukele izwi salenza lento lesho uJesu. Bathi uJesu uyasho ukuthi abantu bamkhonza ngezindaba kuphela ngenhliziyo zabo zikude nami. Bavuma ukuthi bayamaza uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika bengabanyanyekayo. Kuyona yonke imisebenzi emihle abananzuzo abanasizo. Amen. Bayakholwa why uthi wena mina ngizenza ngcwele bokuthi wena uthi siphila impilo engcwele kwaphela ngabe sithi ke amen embhalweni. Why ubona mina ngathi ngiyi-threat noma ngisiphazamisa okholweni lakho. Yebo uyazi ukuthi inkambo zakho ziphambene nobungcwele. So bengishumayela ngezinto noma ngiveza ubungcwele wena ngoba usabanjwe isono awufuni ukusidedela isono.
wena ubona ngathi mina ngizenza ngcono kunawe kepha uJesu uthi mina ngingumvini nina ngamagatsha uthi igatsha elingatheli izithelo liyakhishwa lilahlwe lilingena umlilo so lelo gatsha lelo lona likhipha izithelo lizozikhipha izithelo zibe ningi so simele ukuthi uma sithi siyakholwa uma sithi sihamba noJesu singabahlobo bakhe masihlobe ngemsebenzi hayi ngomlomo asingahlobi ngemfaniswana ama uniform asihlobe ngemsebenzi ukuhamba kwethu bethi sisibaniseze ukuba thina sithelela abantu abangamazi uKristu ngokuhamba kwethu babona amandla kaNkulunkulu lenkazimulo kaNkulunkulu ekuhambeni kwethu not ekukhulumeni kwethu kakhulu ukukhuluma kakhulu akwenzi ube ngcwele ukuloku ukhoma ngoJesu akwenzi ube ngcwele imisebenzi kulabantu abathi bayakholwa kepha uyezwa ulimini ukuthi kusagcwele ulimi lenkani kusagcwele ulimi lokuthi mina njalo yabona mekthi uJohane mina fanele nginciphe laphakama mina nginalokho ukuthi uJesu uyanginciphisa mina ukuthi mina ubumina kuphele ngaloke ngithi mina kepha kuba uyena ophakama empilweni yami ukuze kube uyena ozokhazimula akukhombise ngemsebenzi ukuthi uJesu nami akufanele ngiloke ngithoma ukuthi uJesu nami ukuthoma kwenzi khona abantu abazenza sengazi ukuthi mebethengisa ubuso ngathi ba rich noma bacebile kepha lo muntu isihlupheki kepha indlela asiveza ngayo uziveza sengathi ucebile iyona lento esikhuluma ngokungcwele khona abantu abakhuluma engathi bangcwele bangumsindi engathi bangcwele kepha imisebenzi ayibafaka zini umehluko lowo umngcweleni ngeke ungitshela ukuthi uthi ungcwele kepha usahleze emkhiphitweni iBhayibheli lithi ifeka zingene ezulwini ngeke ungitshela ukuthi ungathi ungcwele kepha usaqamba amanga iBhayibheli lithi abaqambi bamanga bangaphandle embusweni kaNkulunkulu ngeke ungitshela ukuthi wena uthi ungcwele kepha uphila emshadweni wesiphingi kepha iBhayibheli lithi iziphingi ngeke zingene utshwala utshwala iBhayibheli lithi izidakwa ngeke zingene embusweni kaNkulunkulu umfana nabafana ulala abanye abafana iyekutshela iBhayibheli ukuthi izitabalo ongqingili amadoda lana nawodwa ngeke azangene embusweni kaNkulunkulu. You understand? Abathakathi ezanosi usizani bazalwane bami. Yes sir. Uma umuntu ethi unokukholwa yini esizayo uma uzothi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi efakazayo ukukholwa kungamsindisa na kungasindisa yini ukukholwa awuveze futhi khona uhambo lokukholwa lapha kwincwadi ngithi incwadi mengaphosisi nginike incwadi yaLuka mengaphosisi bengayona usahluko 3 from verse 1 uzongibhekela kusahluko 4 kepha ngisahluko 3 la uzoqala khona verse 1. Amen. Incwadi kaLuka chapter 3 starting from verse 1. Go ahead brother. Kwathi ngomnyaka we-15 wokubusa kukaTiberiyu Kesari uPontiya Pilato engumbusi waseJudiya uHerodi engumtetraki waseGalili uFilipi umfowabo engumtetraki wezwe lase-Itureya nase-Trakhonithi uLisaniya engumtetraki wase-Abelene uAnase engumpristi omkhulu Yafase kwafika izwi likaNkulunkulu kuJohane indodana kaZakhariya ehlane. Yes sir. Weza ezweni lonke laseJordani eshumayela umbhaphathiso wokuphenduka. Ushumayela umbhaphathiso wokuphenduka. Kube ngukuthethelelwa kwezono. Ukuze kuthethelelwe izono lonto le. Bathi ke abantu bakamoya zasingathethelelwa izono ngosikhathi uJesu enza kanje. iBhayibheli izono lonto thini manje? Kuba ukuthethelelwa kwezono. Kube ngukuthethelelwa kwezono. Manje ke uJesu uzogcwalisa ukugcwaliseka kwesiphiwo sikaMoya Ingcwele. Akhiwa ngokuthi uJesu uzoshumayela ukuphenduka njengoJohane. Benza umsebenzi owodwa. Amen. Manje ke mewushumela ukuphenduka ukuthethelela kwezono ungena ngaphansi kwamanzi uyazivuma izono zakho. Bese ufaka uMoya Ingcwele sekuyisigcwaliseka ukuthi wena usuhamba ngempilo eyabelwe labo abangcwele. Amen. Banike brother Nkosi. Njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi kaIsaya ukuthi
izwi lomemezayo ehlane lethi lungisani indlela yenkosi lungisani indlela yenkosi nenze imikhondo yayo iqonde izigodi zonke ziyagqitshwa bonke abantu ke abazithobileyo baza kugcwaliswa njengoba kuzogqitshwa izigodi lokho kuphansi kuzogcwaliswa kwesesimweni kwahead amen zonke izintaba namaqoqo bonke abaziphakamisayo nabazitshelayo kuthiwa uNkulunkulu uzobenza njani uyakwehlisa uzolehlisa kuqonde izinsonga bese bonke ogwegwile ondleleni abaphumile endleleni nalabo sibatshelayo ngeBhayibheli abaphuma amandleni amanga bazoqondiswa nemigoqigoqi ibe nemigoqigoqi konke okuphambene kubuyisela endleleni ezilelezekile go ahead inyama yonke iza kubona uJesu Kristu ngakho ke waseziqokweni ezaziphumela ukubhabhathiswa iziquku kuyena zizobhabhathisa kube ukuphenduka nokuthathanela kwesono inzalo yezinyoka uthi inzalo yezinyoka ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezolandela manje ngakho ke bezani izithelo ezifanele ukuphenduka ningalinge niqale ukuthi sinobaba uAbraham ngokuba manje ngethenena uNkulunkulu unamandla ukuthi aphendule abantu abade kuthiwa bajenelekile abenze abantwana bakhe go ahead namanje izembe selibekiwe empandeni izwi libekiwe phansi enhliziyweni zenu ngakho yonke imithi uma ke ungafuna ukwenza izwi lenkosi iyanqunywa uzoshawa ayizwa nto ngikhuluma ukuthi uJesu sofika isikhathi lapho ade ngikhuluma ngemfanekiso manje ngizokhuluma ke ulimo oluqondile bonke bazongizwa namanje ngenza lento leyo uJesu ayisho akhuluma mina yena okhulumayo glory to God yeah Jesus uyasikhulumela hey hallelujah glory to God iza kushawa phansi bonke abantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu ngoba izwi libekiwe manje phansi ezimpandeni zezihlahla uma ungafuni ukwenza lokho kuyintando kaNkulunkulu leje eBhayibheli uza kushawa phansi bese ke ufakwe echibini lomlilo uphoswe emlilweni go ahead izixuku zambuza izixuku zatheni pho sizakwenzani lapho ke manje sesiveza ke manje lekuthiwa imisebenzi angithi kuthiwa kusiza ngani ukukhola ungenayo imisebenzi nangu manje imisebenzi uyayiveza uJohane ukuthi yimi imisebenzi uthini uJohane ukuthi meseveza imisebenzi waphendula wathi kubo onezingubo ezimbili akamuphe ongenayo mawuthi unempahla wardrobe ungathatha impahla ezindala esezigugile onikela ngazo mona amabhantshi amabili omunye engenalo umfowenu mnike elinye amen lo wathanda ungamniki lo ungawathandi amen you understand go ahead onezingubo ezimbili akamupho ongenayo nalowo onezingubo ezimbili makanike lo ongenazo naye onokudla enze njalo nalowo onokudla makapho ongenakho kwafika nabathelisi ukuba babhabhathise uma uthi usindisiwe lezinto uthola zinzima ukuthi uzenze amen wena uyasoleka amen uma uthi usindisiwe awuphi awunamusa awenza ilutho oliphathelene nalezinto lezi awunabo umngcwele uJesu amazi wena amen you understand amen go ahead kwafika nabathelisi ukuba babhabhathise fika nabantu abathelisa intshela befuna ukuzongena emanzini bathi kuye bazofuna ukwazile kumele siyenze mfundisi sizakwenzani na yes sir wathi kubo ningabizi lutho ngaphezi kweni kumisile kumiselweyo uma uthi ke wena usindisiwe awunakuthatha ongaphezulu kwaloko okubekiweyo you understand lokho kumele ukuthathe ikona noma ngabe uyiphoyisa noma ngabe ummeli noma ngabe umahluleli noma ngabe umshushisi noma ngabe uyini noma uthi uyasebenza emsebenzini awunakwazisela abantu bangena emsebenzini noma ngabe usebenza driving school awunakwazisela abantu bathola ama license amen uma ukuthi ke ama license nawethengisa ngaphandle ukuthi abantu abafundele basebenzele nina ke nizoyesihogweni njengabantu akubekiwe izembe kubona abathela izithelo ezifanele understand so ke manje indawo yeni isemlilweni uma ningaphenduki go ahead namabutho ambuza athi namabutho amasosha sesikhuluma ngamaphoyisa ke manje futhi thina ke sizakwenzani na yes sir wathi kuwo ningamuki umuntu lutho ngendluzula nina abantu enixhaphaza abantu esikhundleni sokuthi futhi nina nibopha abantu abasuke bedayisa izidakamizwa notshwala nithatha imali yomgwazelo kubona nina nikhohlakele esikhundleni sokuthi ke nibophe nigwebe umuntu ofanele nina nibopha umuntu ongafanele ngenxa yemali nenza izinto ngendlela engafanele ngakho ke uma ningaphenduki nizohamba emlilweni amen you understand amen go ahead ningamqabhaleli yaneliswani
izinkokhelo zenu. Wonke umuntu ufanele aneliswe yilokho akhokhelwa kona mesebenza. Sikuba isidingo sokuntshontsha emsebenzini wakho uma ukuthi wanelise. Iholo lakho uyalazi limi kanjani. Amen. So sikuba isidingo sokuthi uthathe lezi zinto lezi uyozidayisa ngaphandle ukuthi ufuna imali extra, ukuthi ufuna ukunakekela ingane zakho, uyisela nje. Uyisela uyantshontsha. Imisebenzi ke yokukholwa iyona le efakaza ngayo uJesu. Ukuthi imisebenzi efakazayo. Masingaba abahlobo bakhe, sabahlobo bakhe ngokuba senza lezi zinto asifundise zona. You understand? Buyela ngalencwadi kaJohane 15. Amen. Go ahead. Johane 15 verse 18. Yes sir. Uma izwe linizonda. Uma ke izwe lisizonda, yabona izwe lizonda abantu abenza imisebenzi kaJesu. Amen. Ukuba siphikisana nalezi zinto ukuthi ke asho umuntu wophela mofuna ukuthi ufuna ukufaka imali encane ukuze ke izinto zakho zikhanye ngeke ngikwenze lokho. Amen. Hallelujah. Amen. Uma ke behlabile benza imisebenzi kithi mina ngidli ngiyame ekhulungele bathi uzenza ngcono wakhula kanjena angisekhona manje sengikuKristu. Uyazi mase ngikuKristu kunjani? Isidano esisha. Konke okudala kudlulile. Jesus Christ. Ngeke ungihlabise imbuzi egameni labokhokho, ngeke ungifake iphandla egameni lokhulu noma kwabantu abagojola besangone kumele bangene emzini. Bangangenanga emzini ongcwele bazongena esihogweni bayahayidisa le bayakhona. Lolo nje ukuvota uyadlala ngesikhathi sakho wena. Go ahead. Uma izwe linizonda. Uma izwe lisizonda. Yazi ukuthi la ngizonda mina ngaphambi kwenu. So manje why thina abantu awuthi abashumayela si expect ukuba ma celebrity sithandwa abantu ukuba sishumele iqiniso. Uma ushumela amanga vele uzoba umngani nezwe. Kepha uma ushumela iqiniso uzakuba isitha nezwe ngokubukela abantu iziphambeko zabo izinto uNkulunkulu angazivumi. Understand? Go ahead. Uma beningabezwe. Uma ke besingabezwe izwe beliza kunithanda belizo sithanda ngabe sabangani nabo bonke abantu bayakholwa kuba ke sabangani nezwe. Kepha sibona bezwe manje singabaka moya manje singabaka Kristu samba ngemfundiso okungcwele sambe sinyathelweni zika Jesu. Amen. Ezo lonto. Amen. Kepha lokhu ningesibo abezwe kodwa nganikhetha mina ezweni. Wasikhetha yena ezweni. Kungakho izwe linizonda. Ingakho izwe lizonda abangcwele. Khumbulani izwe enganitshela lona mina lokuthi inceku ayinkulu kunenkosi yayo. So asibakhulu ngaphezulu kwa Jesu. Uma bengizingele mina nani baya kunizingela. Ubheke lento nje uJesu ayichazayo. Inceku ayinkulu ngaphezulu kuba kunenkosi yayo. So manje uma ukuthi uJesu bayamzonda mina ngiyinceke kaJesu bazongithanda kanjani bezonda mina ngimkhulu kanjani uJesu bazothanda mina kakhulu badlule baye kuJesu bathande mina. Konke wrong lapho. Amen. Konke wrong lapho. Uma ukuthi ngempela udayisiwasho utshela abantu ukuthi bazoba nezimoto abantu besifazane bangagunda abagunda amakhanda baluka izinwele bapheme bapende imlomo afaka amacici bazenze bahle bazokuthanda bonke abantu. Kepha thina sihlele eBhayibhelini lisho iBhayibheli asinakuhloba ngaphandle umuntu esifazana akanakuluka uma ize sontela ngamboza ikhanda umuntu esifazana akagqoka ibhlukwe. Amen. Sim lapho asinadweba ama-tattoo siloke sisenje ama-tattoo asipende izinwele asigundi iy'tayela ekhanda asibona bezwe asambi ngomoya wasezweni. Glory to God. Hallelujah. Asambi ngalo moya asifaka amaskini gini bese adabudabuke bese ke sifake imali esiyicobezela ngoba sifuna ukubukwa namaperfume azoba ngumsindo kubana kusifuna ukuchama. Amen. Yonke into oyenzayo uyenza ngomngcwele awuyenzi ngobana kufuna ukuba ufane nabantu bezwe asigqoka amabhluku sobeke ngezansi kwezinqa engazi ukuthi sidayisa ngemizimba. Abantu besifazane baveza ama-cleavage bagqoka isiketi ezincane eziveza umswapha ezinqa badayisa kwemizimba. Wena mfana ke bese uveza ke umswapha ezinqa la uveza uthepisa ibhlukwe la udayisa ngomzimba vele ijaba lezifuna kanjalo. Amen. Lord Jesus. Amen. Lezikipha ezithatha izigqoka ezifithi ziveza iminyama zomzimba vele ijaba lezifuna kanjalo. Amen. Lord Jesus. Ukuba umuntu ukuze akhanuka lomunye fanele abone lento ayifisayo komunye umuntu. Amen. Amen. Amen, brother. So ngeke lisirobhe lento lithi ke funeke sithandwe abantu uJesu wayishumela ngothando. Uthando yilona nje lolo. Bambulalelani bekuthi ngempela weshumela ngothando. Amen. Ukuba soft akusho ukuthi ke unothando. Ukuthi usoft weak. Uvumela izinto engasile zithathe indawo esontweni. Amen. Asisebenzi thina ngokuthi umfundisi wakhe utheni. Mina ngisebenza ukuthi iBhayibheli litheni. Ungeke uzungigudluze wena lapha. Ngoba lo moya ukuthi athanga kuwena. Angicontrol abantu ukuthi ngishumayela ngithini mina. Hallelujah.
Angitshela umuntu ukuthi uyafanele ukushumele kanjani. Lo engikushoyo ngikusho ngomthetho kaNkulunkulu. So mawusaba ukukhuluma lezinto vele abafazi belingakho befaka amawigi emasontweni nabafundisi. Amen. Because awushaya umthetho. Nifuna ukushayela abanye abantu umthetho nina nikwazi ukushayela umthetho emakhaya. Amen. Lithi iBhayibheli ungaba kanjani umbusi webandla ufuna ukubusa ikhaya lakho. Amen. Uzophatha kanjani ngoba phela so masungena ebandleni ungena endaweni enkulu endaweni kaNkulunkulu. Mawuhlulwa ikhaya uzoba kanjani nomthetho esontweni? Nkosikazi wakho ufaka amacici esontweni. Uzoshumela kanjani umuntu abantu besifazane bangayenzi? Amen. Uzoshumela kanjani? Nabafana bagqoka amasudu asifune ukufaka ama-chains emasudini nezinto ezigcobezelayo. Asihlobi thina ngaphandle asifake imbali futhi emaphaketheni. Mawugqoka isudi beplain asifake futhi ama-chains nemabhandela nezintambo. Asifake lutho. Asifake amaringi yokusihlobisa umzimba yethu. Noma kuthiwa ngishadile ngifake iring. Ngishade ngokomoya, ngishade ngokwenhliziyo ngimoya munye nenkosikazi wami. Amen. Angisebenzi ngendaba zering. Iring ayisho lutho ngoba niphinga nawo amaring. Amen. Nezingane ezizalelwe ngaphandle emshadweni likhona belishadile. Mkhonyana akazi umuntu esifazana akazi nezingane ngaphandle. Khona ufakele ring le. Amen. Sitshele ngering esithanda kwenzani. Amen. Izinto zasezweni lezo. Go ahead. Uthando aluziphathi ngokungafanele. Uthando aluziphathi. Uthando lukaJesu Kristu luqondile. Amen. Ithina abantu esinothando olugwegwile. Amen. Uthando lethu luyashintsha. Ingakho le ngoma ithi uthando lungako lungako lungako. Uthando lungako lungako lungako. Uthando lungako lungako lungako. Uthando lungako olwabantu lungane lungane lungane. Olabantu lungane lungane lungane. Olabantu lungane lungane lungane. Isidino luyaphela. Olabantu uthando luhamba liphele. Amen. Bese ugaza ngothando lukaJesu uthi ingoma ke olukaJesu lungaka lungaka lungaka. OlukaJesu lukhulu lukhulu. OlukaJesu lukhulu lukhulu. Uthando lungaka. Lezo lonto leyo. olukaJesu uthando lonke limile. Amen. Aliguquki. Amen. Yabona intukuthelo yakhe futhi uyaphuza nokudinga. Emva kwesikhathi ekutshela intukuthelo yakhe ke manje isihogo. You understand? Uthando luzifunele, uthando luzikhukhumeza. Amen. So uthando aluzitshela uthando. Amen. Uthando kaNkulunkulu lumnandi lubanzi lujolile. Amen. Thando luka baba lumnandi lojolile. Lumnandi insuku zonke. Okay, go ahead, buye encwadini. Glory to God. uJohane chapter 15 verse 18. Uma izwe linizonda, Uma ke izwe lesezonda. yazi ukuthi la ngizonda mina ngaphambi kwenu. So manje yabona igospel asifoseleli ngenkani. Kepha siyayiphila yona ngenkani ngamandla kaJesu Kristu. Uma singayiphili ngenkani kuningi uSathane azokwenza ukuthi sisabe ukuphila le gospel. Amen. Ezo le indaba ezimnandi ezivela ezulwini lezi ezisitshela ukuthi ukuphela kwethu akuphelele emhlabeni. Ngakho bakuthande izwe ukuphila kwabo bakubona kuphelele emhlabeni. Ngokuba izinto ezithize bebengenazo bazibona ukuthi abalutho emhlabeni. Kepha thina esikholwayo siyazi ukuthi noma singelutho kubantu nasemhlabeni, kepha siyutho kuNkulunkulu osithandile ngendodana yakhe yona yodwa waze wayithumela ukuba izofela thina zone. Uma ke sayifela thina yaphinde yavukela thina futhi yasinqobela ukufa, yasikhombisa ukuthi ke uthando lwemhlabeni liyaphela. Amen. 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 Ngephola uNkulunkulu laphakathi kubo lasezulwini. So oluthando lasezulwini lukuphila okuphakathi. You understand? Lukuphila okuphakathi luyiqiniso. Uthando lasezulwini. Ingakho ethi mina ngiyendlela. Ngeyiqiniso. Ngokuphila. Ngoba yini yena uyilento efunakalayo kubantu thina lesingenayo. Iyashoda la kuthina. Simele sigcwaliswe ngaye. You understand? Banike. Uma beningabezwe, Uma besingabezwe. izwe beliza kunithanda Liza okwalo. kusithanda izwe. Kepha lokhu ningasibo abezwe kodwa nganikhetha mina ezweni. Yes sir. Kungalokho izwe linizonda. Go ahead brother. Khumbulani izwe enganitshela lona mina lokuthi enganitshela lona mina lokuthi incekwa enkulu kunenkosi yayo. Yes sir. Uma bengizingele mina, Yes sir. nani baya Go kunizingela. ahead brother. Uma begcina izwi lami, Uma begcina izwi lami. nelenu baya kuligcina. Yes sir. Kepha konke lokhu baya kukwenza kini ngenxa yegama lami. Bonke abakwenzayo
umuntu mayekuzonda ekuzondela ukuthi wena uyaphila impilo omngcwele ukuzonda uJesu uzonda ngenxa kaJesu akakuzondeli ngenxa ukuthi wena ngempela uyazitshela ngoba lisho iBhayibheli abazikhukhumezayo umuntu lowo ofuna ukuzibona engcono ngendlela yakhe emehlweni akhe egcwalisa umbhalo ukuthi umbhalo ke zonke izindlela zomuntu zimshophe emehlweni akhe kepha uNkulunkulu ukala imimoya ukhona vele indlela ebukeka eyinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo kube ngukufa. You understand? Akubona bonke abathi inkosi inkosi kuyena abayokuza embusweni wakhe kuphela labo abenza intando yakhe sisebenza ngentando yakhe. Go ahead. Kepha konke lokhu bayakukwenza kini ngenxa yegama lakhe ngokuba bengamazi okuthumileyo bengamazi uNkulunkulu uma bengingafikile ngakhuluma kubo ngabe abanasono ukuba bengifikile okusho ukuthi bekade elindiwe ngenxa yesono kade elindiwe. Ibonakala kuphi lento? Ibonakala kwincwadi yeGenesis. Lezo ningishoyo kwincwadi yeGenesis usahluko 3 from verse 20 from verse 16. Ukusho ukuthi kade elindiwe lento nalento efuna ukwambula ngoba phela abantu bazongayiqondi ukuthi ngithini. From verse 16 sahluko 3:16 of Genesis. Yes sir. Wathi kowesifazane so ngesikhathi kuqalekiswa ke abantu emhlabeni emva kwesono ngoba phela uJesu ulindiwe ekutheni lokho wayesekuthathe kwenze ehlane lithi iBhayibheli kwakuyisithunzi salokho kuzayo. Okusho ukuthi isithunzi into efana ngabe yenzeka ngempela kepha manje ngokwenzeka kulindwe isikhathi ukuze sigcwaliseke bese kufika umzimba wangempela onguKristu. Manje ke sikade baqalekiswa ngesono abasenzile ingakho ethi ke uma bebengonile bengengifike kepha njengoba ngifikile kubona ingokuba kungenxa yesono. Lezo lonto leyo go ahead. Wathi kowesifazane ngizakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Yes sir. Ukuncanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho yona iyakubusa iyakubusa yokuncanelwa indoda yakho yona ikubuse. Wayesethi kuAdamu yes sir njengokuba ulalele izwi lomkakho wadla kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo ngalokho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Yes sir. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku uyakudla emhlabeni kuwo ngokukhathazeka kwakho izinsuku zakho zonke. Uyakukuvezela ameva namakhasi. Yes sir. Wena udle imifino yasendle. Uyakuvezela ameva namakhakhasi wena udle imifino. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho uze ubuyele emhlabathini. Lokhu wathathwa kuwe vele thina siyinhlabathi ngokuba ungumhlabathi uyakuphenduka umhlabathi. Go ahead brother. uAdamu ukhona nophenduka mhlambe umoya enyameni. Sonke kufanele siphinde phansi angikhathali ukuthi ubani uJesu washona phansi bawuthi kuphela nabo abathathu abahlwithwa uLonduzana uElijah noEnoch kuphela abakubonanga inhlabathi nakhona futhi abangenanga ezulu ngenyama negazi bathathwa isiphepho. You understand? Go ahead. uAdamu wamqamba umkakhe igama lokuthi uEve ngokuba waba ngunina wabo bonke abaphilayo. Okay. uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdamu nomkakhe iziphuku. Okay, wayesebakhela izinto zokwembatha ngesikhumba wabembathisa. uJehova uNkulunkulu wathi ingakho kufanele sigqoke sizemboze singaveza amahlazo ethu ngokuba lokuthi ebebonekile ukuthi banqunu ukuthi kwasekhona ukuhlakanipha okwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Usuyazi ukuthi mawubona amabele nezinqa noma ubona umphambili umuntu wesilisa kwenzakalani. So lokho ngeke uzukufihle ngaphandle mosayingane ungakubi nalo ulwazi mase ukukhule ngokwanele usunolwazi qoka ufihle umzimba wakho futhi ngendlela ehloniphekile. uJehova uNkulunkulu wathi bheka uAdamu sengomunye wethu. Manje ke kunanto engifuna siyibheke njengoba sifike kule ncwadi le nanto engifuna nibheke sise ukuthi uJesu yini ayizele emhlabeni umethi ke ukuba besingekho isono bengengize izinto enjalo ukuthi ngize kungenxa yezono zethu uJesu akanesono. So uzele ukuzokhombisa thina ukuthi sifanele ukunqoba isono njengoba yena ezosikhombisa indlela izolonto leyo. So manje uthi ke uNkulunkulu ngokuba uAdamu usengomunye wethu
Bheka uAdam usenjengomunye wethu. Yes sir. Uyakwazi okuhle nokubi. uNkulunkulu kuphela owekwazi okubi nokuhle. uSathane wathi mase enza ukuba uNkulunkulu wabona ukwenza kabi wasiyamsusa. So uNkulunkulu uyakwazi okubi nokuhle. Mebeka umthetho uyazi ukuthi mawuphula umthetho ukupho kubo kuzokwehlela. So konke ukwenza ngokuhlakanipha kwakhe nangokuqonda kwakhe. Ngeke imbuzo ukuthi wenzelani lokho ukuba yena uNkulunkulu. Go ahead. Kepha manje makangeluli isandla sakhe. Manje uma engeluli isandla sakhe Athathe nakuwo umuthi bese thathe umuthi mulalela athathe kuphi umuthi wokuphila. athathe umuthi wokuphila adle kuwona aphile kuze bese kube aphile kuze kube nini phakathi. So umuthi wokuphila yizwi kaNkulunkulu awukho alikho enye into. Simele ukuthi senze lokhu Jesu asifundisa kona. Singena ngezwi lakhe ezulwini. You understand? So uma kukuthi asilula isandla sethu sithathe ezwini kaNkulunkulu thina ngeke size singene emusweni ngeke sikuthole ukuphila okuphakathi bese thina emva kwalokho uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuthi alime umhlabathi athathwe kuwo. Yes sir. Wamxosha uAdam wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubi. Okay, inentuzana itabernacle yakhiwa ngayifaka amakherubi, kufaka amakhethelisi, kuvalwe mnanga kube khona isihlalo somusa. Lapho khona uNkulunkulu khona kungena yena kuphela. Ngisho abapriest abakhulu abangeni. Ngena umpriest oyedwa naye ngena ngegazi ngoba naye inyama yakhe indlela emfaka lapha igazi lesilwane hayi lakhe. Ukuba inyama yonakela ngithi inyama ikhohlakele ayikwazi ukungena lapha yana. Yenza lonto leyo. So mekuthiwa kwabheka uZulu kwabheka emhlabeni ingokuba yonke inyama yonakela. Understand le ingakho incwadi yamaroma ithi akhona oyedwa bonke bonakele. Akhona oyedwa uqondile bonke bamfuna uNkulunkulu. So manje ke uma lisho kanje iBhayibheli lithi ke wayesebeka amakherubi ukuthi akhona inyama eyodwa bingangena lapha yana. Ingakho kunencwadi yaSamuel lapho khona incwadi uDavid elanda khona iTabernacle bese omunye kuthiwa uUzi bese emva kwaloko inkathi inkomo inyakazisa iTabernacle uUzi athi uzama ukulungisa uNkulunkulu amshaya yini usondela endaweni engafanele kunabapriest ababebekile ukuthi balinakekele yena akalungele ukuthi awulithinta ezo lonto leyo. So wonke umuntu ezeze endaweni kaNkulunkulu ngendlela engafanele uyafa. Ingakho ethuka kubani uNebihu no bani uAjab uAdabi noNabihu athi ke babashise babe umcengezana abashise impepho bengacelwanga uNkulunkulu bakhipha umlilo abashaye ngomlilo abakhipha. Understand? Ngoba yini babenza into engafanele. Manje ke njengoba sekwakhiwe amakherubi lawo uMoses ubona the same thing lento ethiwa akayakhe uNkulunkulu entabeni ethi akalakhula kanjani. uNkulunkulu iyona lo makherubi lawo abekile. Inyama ayikwazi ukusondela. Uthi uma engelula isandla but uzosulula kanjani isandla esingcolile? Amen. Uthi ufuna ukuthatha ukungcwele. Ngeke ukwazi. So manje kwakumele kutholakale umuntu olungela ukuthi yena angene lapho. Yenza lonto ilapho wekhona uJesu eqhamuka khona ethi ke sengifikile. You understand? Ngise ngegama lika Baba. Glory to Jesus Christ. Uze ngegama lika Baba bese fikile uyena okwazi ukunqoba lento le uDavid yamhlula. You understand? Go ahead. Wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo aphumanga nomlilo wadla amadodana kaAaron. Hallelujah. Aphumanga nomlilo. uNkulunkulu wethu umlilo ohangulayo. You understand? So nakhona njengoba manje ezosebenza lo moya wakhe engcwele ethi uzokwehlela umoya nomlilo. Uzogcwalisa ngomoya nomlilo ukuthi uzoshisa isono. Manje usezosinika ilungelo ukuthi singene kuyena. ngoJesu Kristu kuphela. Uyena kuphela umuntu ovula imasango okuvala ukuthi kuyeke ukubulawa izilwane manje singene ngayo. Ukuba bese ngesikwazi ukungena. Lento yokuhlaba izilwane uxolise ngezilwane kushiswa impepho kwenziwa imhlatshelo ayibi nganele. Ibingelutho futhi ukuthi ingasifaka lapha yana. Ukuba njalo unembeza wethu ubuhlezi unakho ukuthi sinesono ngoba unyaka nonyaka kwenziwa lento le. Manje singena kanye emgcweleni. Ngegazi likaJesu Kristu okuyena so umpriest omkhulu manje ukuba bonke abapriest basemhlabeni bahlulekile. You understand? Go ahead. Ilinde indlela emthini. Ilinde indlela yokuthi sithole ukuphila okuphakade. You understand? Iyona indlela ke lesifaka emgcweleni. Ingakho uJesu bekhuluma kanje ethi ke uma bebengenaso isolo bengengisi. Kepha njengoba ngizini ngokuba ngize ngenxa yezono zabo. You understand? Go ahead brother. Uma bengingafikile ngakhuluma kubo ngabe abanasono. So manje ufika kwaJesu ngokuba khona isono emhlabeni. Ingakho efikile. Ukuthi wena akafikele ngamaJuda bona uAdam wengeyena umJuda. Amen. So
umJuda siqala ukubona ukuhlukana kwezizwe mase kukhona lontuzana sekuzalwe oShem. Kwazalo oHem no Jafet. Sezahlukanise sekhona amaKhanani, sekhona oSodoma noGomora noZowari, sekhona amaSamere, sekhona zonke lezi zizwe lezo ukuthi manje sekhona ke manje izizwe. Wakhetha kepha yena ke umHebheru, wakhetha uAbraham ukuthi sivumelwane naye. Go ahead brother. Ngabe abanasono. Ngabe asinasono. Kepha kalokhu. Yes sir. Kabanazaba ngesono. Akho uzilandulela ngesono sethu esinazo. Akho ndlela yokuvika noma yokucasha isono naso wonke umuntu unesono. Uxolela izono zakho bese uhlukene nezono zakho wakhetha uJesu Kristu. Go ahead. Ozonda mina uzonda noBaba. Ozonda uJesu Kristu uzonda uNkulunkulu. Uma bengingazanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye ngabe abanasono. Yes sir. Kepha kalokhu babonile. Bangizonda nami noBaba. Kodwa kunjalo ukuba kugcwaliseke izwi elilotshiweyo emthethweni wakubo lokuthi bangizonda ngeze. Bangizonda ngenzanga lutho. Nxa esefikile umduduze engiyakumthumela Asibheke manje sekhuluma ngubani manje ngomoya kumele sibamukele. Lento ngithe iqale ngichazela ngathi mina lezi zinto engizikhulumayo ingokuba kwakuthengisiwe ukuthi kuzakufika umoya. Asakhuluma izinto manje ngokuthi isikhathanise ukuthi umprofeti watheni ngokuhlakanipha kwethu. Sesizwa umoya okuyiwona usithi ke umduduzi oyakuziholela usesitshela izinto njengoba zinjalo. Ingakho nginamandla ngwanikiwe ukuthi ngintshele lezi zinto njengoba zinjalo. Lezo lonto. Go ahead brother. Nxa esefikile umduduzi engiyakumthumela mina evela kubaba. Umoya weqiniso. Umoya wani? Umoya weqiniso. Ophuma kubaba. Umoya ophuma kuNkulunkulu. Uyena uyakufakaza ngayo. Ufakaza ngoJesu. Kusho uJesu konke lemfanekiso ayekhuluma ngayo ephinda thathe kwincwadi yabaprofeti aveza aphinda thathe kuMose aphinda thathe emthethweni. Yena wayesaveza ukuthi amandla onke kuyena. So thina sinoqonda sevezile wasaqondisela yonke into ngomoya weqiniso afike nawo. Sesiyazibonela izinto sesikwazi ukuzikhuluma plain sighted. Understand? Go ahead brother. Nani niyafakaza. Nani ke niyafakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni. Yes sir. Amen. Go ahead. Amen. Oh thank you. So umoya weqiniso ibona loziholayo. Iwona lo uveza amandla kaNkulunkulu. Manje ke uma sihamba ngalomoya lo akizikhulumela ukuhlakanipha kwami. That's why ngithi mina ngishumayela iBhayibheli. So mengishumayela iBhayibheli yonke into ngiyayikhomba eBhayibhelini. Ngiveza wonke amavesi. Ngingakho bese kubiza sithi woza neBhayibheli lakho ukuze wena uzokwambulelela. So angeke sikurobhe ubungcwele ngoba ubungcwele ibona obusibizela. Angishumayelele enye into. Ngishumayelele ukuthi abantu baphenduke. Babhabhatiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethana kwezono zabo. Khona ke bayokunikwe umoya oyingcwele bese ke baphile impilo njengokuba kubhaliwe phansi. Asingeni ngobuhle, asingeni ngokuceba, asingeni ngokuthi sigqoka kanjani, singena ngobungcwele nangemsebenzi yobungcwele, imisebenzi yothando olungakhethi ibala lamuntu. Amen. Thando kaNkulunkulu njalo. Nika incwadi ezenzo 2:38 labo bafuna ukwazi ukuthi yini kumele bayenze. Utheni uPetro? uPetro wayesethi phendukani. Manje ke sinimizale kuphendukeni njengokusho kwembhalo lithi eBhayibheli phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yes sir. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nabantwana benu. Sene sabantwana benu. Nesabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyababiza. uNkulunkulu wethu yayenza lonto le. uNkulunkulu uyababiza abantu. Akabakhethi uyababiza abantu. Akakhethi balala umuntu. uNkulunkulu uyababiza abantu. Labo ke abasabelayo ibona abayabiza ngoba bazi izwi likamelusi bayizimvu ezifaneleyo bazolandela izwi likamelusi. Akabaqhubi uyazihola izimvu zakhe mase zibizile ngoba yena uzazi ngamagaba zena zazi izwi lakhe ziyamlandela. Amen. Understand? Amen. All right. Uma sofuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathela kwezono zakho uyakuzithinta kule nombolo lo ibonayo escreenini. Uma unombuzo mayelana neBhayibheli uyakwenza njalo futhi uzuphenduleke ngale iBhayibheli. Uma unobufakazi uyakuthumela noma uyakusithinta kwinamba ukuze sokuthola ufakazi bakho sithumele siposte ka YouTube lapho khona uzoveza amandla kaNkulunkulu empilweni yakho.
noma ube nesibonakaliso uNkulunkulu akunike sona. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi. Isibonakaliso sakho kufanele sihambisane nembhalo, ungasiniki isibonakaliso uvele wavuka siphupha ngoba noSathane waletha amaphupho. uNkulunkulu uyakuveza ke lokho ukuthi uSathane waletha amaphupho ukuze adukise abantu abaningi. Na uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyakunika nje iphupho elidluduzile elibheke eceleni. Abazothi kanjani? Kubhalwe phansi ukuthi uyakunika ngizokuvezela uma ngizosekubambe lapho ngifuna ukuthi ungibuze ukuthi kanjani bese ngiyakuvezela ukuze akuhlole ngempela ukuthi uyamazi yena. Ukuze akuhlole phela kufanele sihlole njengegolide emlilweni. uNkulunkulu nawe uyasihlola phela ukuthi siyamazi. So ingakho ngisho lento engisho ngiyayisho ngifuna ukuthi ungibuzisise khona ngiyokuvezela ukuthi uNkulunkulu uyakwenzeka nginika iphupho elibheke eceleni engekho lingahambisani intando yakhe ukuze wena ubone ngempela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi alidedele iphupho lifike kuwena. Ngalowo ufike kwephupho wena usungahambi uyothwasa ube isangoma ukuthi uNkulunkulu uthamba uthwasa kanti ubebheka ukuthi uyalazi izwi lakhe uzohlala nezwini. Uthi uNkulunkulu ufikile mina uthi ngihambe ngiyothwasa kube isangoma. Akaya kaza akunike izwi engakuhlola ukholwa kwakho ukuthi uyamazi. Ungamazi uhamba uthwasa wena uhamba uyohlabela uyalifaka iziphandla ufaka amabhonki ubiza amakhosi amaningi. Sinenkosi eyodwa Jesu Kristu inkosi. Sicela sivale umkhuleko brother Brian. Kubo bonke abantu abaseThekwini asebelizwile izwi ungachithi isikhathi umoya ongcwele sekhulumile size kuwena ungene emanzini ubhabhadiswe. Nakubo bonke abazalwane abafuna iBhayibheli eliqondile elihamba ngendlela yeKing James bengaqala basithinte ukuze bezokwazi ukuthi bafake ama-order ukuze sizokwazi umoya ongcwele osebenzayo ngokuba iBhayibheli bazalwane lesiZulu likuningi bazalwane ekungekho ekuhlengelezile. Mufunda iBhayibheli iKing James uxhumanisa imbhalo uyiqhathanisa uyathola ukuthi kuningi okwakhishwa kuningi abayifakela khona okungekhona. So qhubekani bazalwane nisikhulekise uJesu Kristu inkosi nomsindisi ukuze iBhayibheli abazalwane eliyilona balithole bazalwane ngomoya ongcwele okuyiwona osiholayo ukuthi sihlolisise yonke imbhalo ngendlela eyindlela neqiniso. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Ake sigobise amakhanda sibonge ubaba wethu osezulwini ukuba lelizwi lingene ngaphakathi kithi ligcwalise umsebenzi kaNkulunkulu. Baba wethu osezulwini egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga izwi lakho eliphilileyo. Siyabonga Nkosi izwi lakho elingumlilo ovuthayo. Siyabonga Nkosi izwi lakho eliyisando lihlakaza zonke imfundiso zamadimoni nesithu uSathane ozama ukuphuphethekisa ukuba izwi lakho seliqonde njengoba umoya ongcwele esifundisa khona njengoba umoya ongcwele ekungivula. Nkosi uJesu Kristu mayenziwe intando yakho. Vula amehlo abo bonke abayizimpumputhe thinta zonke izinhliziyo Nkosi ezisebumnyameni ngokuba izwi lakho lingukukhanya lingusawoti wezwe. Vula amadlebe ethu umoya ongcwele silizwe izwi lakho kubo bonke Nkosi abaphekemeyo. Sehlisa umoya ongcwele kuzo zonke izindawo eziphakemeyo ziphakanyiswe izwi lakho lingamandla. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu Kristu egameni lenkosi uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Amen.